Sakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto, amafahla bahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakangcobo umzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha. uTshatatsha kaPheshe. uPheshe kaMaguyane. uMaguyane kaVaphi. uVaphi kaNokholo. Bubesi. Asibingelela obingelelayo uBhubesi kaMahlakuva. Umshana wakoSibisi. Ibhubesi elibhonga kuduma into abanyakazisa. Umasha phansi kushunquthule bese ephama ophola shaya izinto ashaya imfamo. Angisakwazi Bhubesi. Isikhathi sesibeside impela nje sesibeside kodwa ke siyaphila siloke sikhona nje emhlabeni waNkulunkulu. Ya kona impilo iyona ekufanele ukuthi siyibonge nababukeli bempunga yesinto sisabaza. Hayi impela sithi asovusela sibingelele sithokozise sicamagise sithi kumakhosi emakhosini. Ya ngoba Bhubesi kubalekile ukuthi sihlale sifike la kwimpunga yesinto. Sizolekelela, sizofundisa ngezinto ezahlukene. Yebo. Sizofundisa abantu. Siphinde futhi sizobaqwashisa kwezinye zezinto. Ngoba uzokhumbula ukuthi umhlaba lo esesiphila kuona unezinto eziningi Bhubesi. Abantu abaningi bathanda imali. Nami ngiyayithanda imali Bhubesi. Nami futhi kakhulu. Kodwa ekuyithandeni kwami mina imali angeke ngithathe izinqumo ezinzima ngokuthanda imali ezingaphusile. Uyayibona lona? Ezokufaka enkingeni kusasa. Ezokwenza ukuthi ungalali ebusuku. Nawo indaba. Uvuswe izinto ezithize. Nawo indaba la ikhona. Uyabona? Yeah. Bhubesi ayikho into ebuhlungu mfowethu njenganokuthi abantu enkathina namuhla sebekwazi ukwenza izinto ezinzima. Abantu bathatha izifungo ababengazitshela ukuthi bawuzithatha ngenxa yemali. Namhlanje kunabantu abahamba athi umuntu uyakothwasa kanti uyothwala. Uyabona? Yeah. Izifungo lezi ezinzima abantu abazithathayo ngenxa yemali. Kunjalo. Namuhla kunabantu othola ukuthi endlini uhlala nenyoka. Qamba manga ukuthi abantu abadala yokhohlisa betoho. Yabona uhlala nenyoka endlini ngenxa yokuthanda imali. Ipython. Yabona abanye balala nazo. Wabona lo mfanekiso oqoshiwe? Delete same time masishembe yini lento manje. Ina ukuthanda imali. Cha izwe libe yazi ukuthi siyaphila emhlabeni sitshela ukuthi siyazazi izinto ezenziwa abantu abayibiza ngabantu. Yabo emva kokubona lo mfanekiso wawuqoshiwe ila engabona khona ngathi umuntu kumele umesabe umuntu. Umuntu mesabe. Nesibindi sokuthi uzuyiqophe le yanto. Hayibo. No akuseyena kodwa umuntu lo angiboni ukuthi kusawumuntu lo. Wena sangithi phela lento namne wethu naye umuntu uqala setshenzwe ngensebenzo ezithile. Ukuze ezokwazi ukuthi lento ayibone imfanelo ukuthi ayenze. Abona kuyimpilo nje enormal. Abona kuyimpilo enormal uqinisile mawuthi kusuke ngaseyena umuntu. Ngeke. Yabona kunamuhla Bhubesi kunabantu abachithekelwa abantwana. Kanti kunezifungo ezenziwa phezulu kwakhe.
labantwana abachithekayo ibona laba bamenza umuntu ukuthi abe right. Omunye athi hayi mina ngaye eMozambique angazi nganikwa ini. Uyibona lo nto? Wanqamla amazwi kangaka. Awuzibuza ukuthi leziso ezichitheka wena wangaba nomntwana. Kunzima abanye ukuthi bagane. Yini? Hayi ukuthi ngoba behluleka ukulobola. Lezi zinto zibashayela imithetho ukuthi uzoganwa kanjani ngikhona wakho. Bube si ungathini mfowethu kulabantu laba mfowethu abanjalo nabasafisa ukuthi babe njalo. Ngoba kubalekile mfowethu ukuthi abantu sibaqwashise ngezinto ezenzakalayo la emhlabeni. Bazaza abantu ngoba kunomuntu uthola ukuthi unayo yonke into. Uthi usebenza abantu unayo yonke into. Kodwa asizwa kuthiwa uganiwe, asizwa kuthiwa uke malungiselweni. Ngoba phela hayi kubese noma umculo odumile. Hayi yebo unayo yonke into. Kodwa hayi asizwa kuthiwa lo muntu lo manje uke malungiselweni ukuthi ufuna ukugana. Mkhuba muni isifungo sini leso wasithatha? Uyazi ukuthi mnewethu ubona ngithuli nje ngiyacabanga, ngicabanga indlela oyiqale ngayo lengxoxo le. Uqale ngemali. Mayibona ngithuli ngizama ukujula ukuthi kahle kahle le mali kambe iqhamukapi. Ivelaphi le mali before kufike le mali kwakuphilwa kanjani ngayo? Yabo ngoba kuze kuthiwa imali iyimpande yesono. Ngabe kunjalo ngempela yini na? Noma impande yesono ithina abantu. Abanye bake bakubeka ukuthi nabhubesi imali hayi ngoba iyimpande yesono ukuthanda imali okuyimpande yesono. Kodwa mangicabanga mina basuke besho uyithanda ngokweqile. Ngokweqile ukuthi usungenza noma yini. Njengana labantu abadayisa umzimba. Asiyithinte le. Yeah. Abanye bayizitabane. Abadayisa umzimba. Angisho abadayisa imizimba ngithe khona abadayisa imizimba. Okay. Abanye babe izitabane. Ngenxa yokuthanda imali. Yeah. Ukhona ukuthwana onginjalo umuntu abayitabane nje. Hayi ngiyakutshela. Sikhona isithwalo esinjalo. Unje wena ube indodanakazi. Uyabona manje lezi zinto lezi ngabubesi abantu bazisaba ziyahlonishwa wathi zihlonishwa ini ngoba kufanele ukuthi zikhulunywe ukuthi azilungile. Cha kona ukuthanda imali kuhle. Ukuthanda imali kuyinto enhle. Kodwa ungabe usuyithanda manje kuze kweqe. Uzuyithande ngalendlela leyo ukuthi usungenza noma yini ukuze wena uthole imali. Imali ithanda ukuze izoza kuwena. Ngoba vele uma ungayithandi ngeke uze ube nayo imali. Iqiniso nje linjalo. Khona lento ekuthiwa i-law of attraction iyasebenza ngempela leyo. Into uma uyithanda ayithande ukuze izokwazi ukuthi isondele eduze kwakho. Kodwa ungabe usuyithanda ngalendlela ukuthi wena usungaze manje uhamba uye kephi uyothatha into ethize ezogcina ilimaza abantu ekhaya ngenxa yokuthi wena ufuna ukuceba. Usunganikela ngengane yakho. Ngomzali wakho. Ngobhuti wakho, ngosisi wakho ngenxa yokuthi wena nje ufuna ukufana nobani. Lwela ukuphila impilo elingene wena. Uyabo? Ukujwayele futhi ukuthi izinto eziningi ube nazo ngokuyisebenzela wena. Ngoba lento iqala lapha ekutheni ufuna izinto. Ngoba phela iqiniso lethwalo zakhona. Kahle kahle uyivila, usungafuna ukusebenza usuyivila ngoba ufuna into ezokulethela imali wena ungenzanga lutho. Bese iyagqilaza ke lento le. Khona omunye nje ohlaba inkomo inyanga nenyanga. Mase kuthiwa hayi kwenza ukhara. Izwa nje inyanga nenyanga inkomo. Inyanga nenyanga and unazo iningi. Unemoto unemizi chithiwe. Mawubheka wena leyo nto uyayithanda yena. Angiboni ukuthi kusemnandi. Akusekho mnandi. Webhubesi. Angathi kungemnandi mfowethu uthola ukuthi into uzoyenza ngesonto. Ngizokwenza lesibonelo nje ukuthandaza. Yebo. Ake ngikwenze isibonelo mina ngikhonza kwaShembe. Yebo. KwaShembe kunomthandazo wango4 ekseni. U9. U6 ntambama. U12 ebusuku. Hawo. Uyabona?
ngathi umuntu odla igobongo kodwa ke kushiyana ikhathi. Ngoba nakhona umuntu odla igobongo ulishaya ngo4 ekseni. Ulishaya ngo8 mekuthi umuntu okhona ekhaya ungasebenzi. Ulishaya ngo12. Ebese uphinde uyalishaya ngo4. Ngaphambi kokuthi ilanga lisithele. Ngoba phela umushale ligobongo usuphamisa ukukhanya ngithi. Asikho kodwa lapho. Buka ke Bhubesi. Njengoba nje kuthandazwa kangaka. Uyabona ukuthandaza into mhlambe engathathi ngizoshiya mhlawumbe umthandazo lo wa6 ngoba mude wona lo wokulala uyawufunda impela mude uyabona mhlawumbe uyawuthatha u30 minutes uyabona ubuyisele eceleni uyabona umude lo kodwa ke sithi mhlawumbe lokuthandaza sithi mhlawumbe awuzufunda kuthi uyathandaza kodwa ngalezikhathi uyabona ukuthandaza kuyinto enhle ezophilisa umndeni wakho engezophilisa wena wedwa kodwa iyenqeneka kangakanani ke kuzothiwa ke hlaba inkomo njalo ngenyanga njalo Soluthi awusathandi kodwa umthetho walapho uthi uma ungayihlaba inkomo khona ozowa la ekhaya uma ungayihlabi khona ozowa la ekhaya uyabo ayimbi leyo bafethu asingayithandi imali kakhulu kuhle ukuthanda imali kodwa kuthande nokusebenza mina ngiyakukhuthaza lokho kusebenza kuthande nokusebenza imali uthi uyithola kodwa wazi ukuthi uyisebenzele leyo mali noma athi uyayidla ukhululekile ngoba uyazi ukuthi izithukuthuku zakho akekho umuntu okhalayo noma ozokhala ngaleyo mali yakho ngoba manje into eyenzakalayo noBhubesi ithongo nalo liyacasuka uma uwumuntu owenza imikhuba emibi lo thukuthela ngelinye ilanga kanti nezilwane zibuye zidayisayo ngobuka ihashi makuthiwa ligibele alinqeni ukuvela iginqe nje ngamabomu uthi ulishonisa ngala lishone ngale selicasukile ke manje liginqe nje ngamabomu ngoba umqondo wakhe uyasebenza umqondo wakhe manje ungathembela iginqe lapho likushiye futhi liginqe futhi likushiye kakhulu ubone kushonqa intuli ubothi hayi bonayo ihamba bo ayiye kanti abezilwane abasebenzisa izilwane abami indabeni yonto leyo izilwane nje akuyona ongathembela kuyona ngoba umthetho ungaba nje namhlanje kodwa ngakusasa bese ziyawushintsha kube ukuthi manje sesifuna ukuthi kahle into esizamukisho la yini kahle ukuthi ongathwele ungacabanga ukuthwala lento ifana nalento le ebhenywayo manje iniwunga lebhenywayo sibabonile abantu abayibhemayo ukuthi banjani uma ungaqala kusasa wena uthi uyibhema ngabe yini lo ucabanga ukuthi wena uzoba nayo noma ezohluka kulabo osubabonile behluphekiswa yiso lesi sidakamiso kanjani nasekuthwaleni bafethu ukuthwala singakubona engazi ukuthi kuletha izinto ezinhle kubantu kodwa deep down bayakhala nayo ke indaba ebusuku abalali yini enza ukuthi imali bangakuphi ngoba baphisana angisho umfo wabo noma uthuxake kanjani ngeke azamnike ngeke azamnike manje laba bayiphosayo ke bona ngoba khona kuthiwa bahambe beyiphosa phela endaweni zobumnandi abantu naBhubesi kubalulekile ukuthi sibaqwashise aboyithatha leyo mali leyo aboyithatha leyo mali uyazi ukuthi ngiyacabanga ngenye into sorry kukhona sekukudadlana nje ngakithi sake sihamba omunye umlindelo kwafika omunye nje umfowethu naye ngazi ukuthi wayenazo lezi zinto lezi ngesibabaleka amagama bakhe uma efika lo mfowethu lo kulomlindelo wafike wakhipha le mali le izwane bayithatha abantu wathi esuka lapho wathatha imoto ezo3 efika ngeyodwa plus neyakhe ezo4 wathi akhambe kuyothenga utshwala kwathenga utshwala kushona umuntu omusha ngithi la endaweni kwabuya kwazophuzwa la bonke labantu ababephuza emlindelweni kwathi kushawo 3 babekhala umuntu umbuzo ukhalelana tsaya ngazi face ngaqala lapho ukubuka ngayisaba le ndathi hayibo kanti labantu banjani labantu weBhubesi uyazi ukuthi namne wethu lento yokuhamba uphonsa imali nabantu behambe benqaka imali leyo nto ningaboyenza leyo ngoba inhloso zalabantu abasuke benipha imali beniphonsela zifana kodwa anokwazi ukuthi ayiqondile wena kuwena ukupha kanjani umuntu imali ekuphonsela manje uyicoshayo kulima laphi weBhubesi uyathwebuleka kuthuleka inhlanhla yakhe noma njengoba ngisho ukuthi inhloso azifani ukhona la uthola ukuthi kuzothwebuleka isimo sesithunya sakhe
Uyezwa leyo nto ngoba le mali awuyazi ukuthi kusuke kuthiweni ngenkathi izonikezwa wena nawe uhamba uthatha imali yithi noma unosizi kodwa usizi lwakho lungakuvala amehlo mana-ke wemne wethu siyahleba la ngathemba ukuthi abezwa lapha laba kababelaphi othola esigodlweni sakhe indlaliwe imali so chaza ukuthini lokho uyiphatha-ke leyo ngifuna ukuyiphatha cha ukuthi phela ngibuza ngoba ngisengabona la emavidweni nokuyishutha imali hayi leyo nto uthola ukuthi sindlaliwe lapha iningi kusuke kuchaza ukuthini lokho noma umuntu usuyetshengisa umsebenzi wedlozi ukuthi hayi nathi siyasebenza nje yini sewasishutha ethini uyazi ukuthi akwenzeke njani awuthi ngiyibuze kumfo kakhoza lena lo mbuzo ngicela uphendule umfo kakhoza okay uzobuya nayo impendulo ngizobuya nayo impendulo okay ngoba nami ngiyafisa ukuyazi ngiyibuze ngiwabone la mavideo la ngibona ukuthi hawu omunye umuntu uthi uyezwa ngayo umazi personal omunye uthi uyamazi kodwa manje uthi uyabona ukuthi hawu nawo umata lo kodwa umuntu uyabheka imali yakusuka kodwa yabona kufanele ukwazi ibhubesi ukuthi into noma ngicela ukuphendule lo mbuzo wakho okay yabona bhubesi into yethongo iyazithoba all right ayiziqhakambisi ithongo linenhlonipho ithongo liyakhumbula ukuthi le mali ngiyithathe kumuntu obekade enenkinga ekade ngizomsiza kodwa uma into yomuntu kungeyona ethongo ngokuphelele ngoba phela sibuye sisho ukuthi ethongo andangiyona ethongo omunye umoya okanye eminye imimoya iyathanda ukuziqhakambisa ukuze izokwazi ukudonsa labantu ibadidise ukuthi abezela ngoba usizo lukhona ngathi alukho ikhona inhlanhla la nayo imali ichithini ithongo bhubesi ngeke liyenze lona ithongo alikwazi ukuchoma wena ngisho siyayixoxela njalo asimuthi asishaye umuntu nkosiyami ngaze kuthiwa iyathungala nkosi ithongo bhubesi ithongo mfowethu liyazehlisa ithongo alikwazi ukuthi yabona into yethongo obheka abantu abasebenza ngethongo angayishuthi isithombe sibeke efonini yakhe hayi ukuthi achomela abantu ayisabalalise umuntu wethongo ngeke uzumbone ukuthi bhubesi usezokutshela ukuthi yabona ngigijima ngiLambogini hayi ngeke ayenze njengawe nje awuze bhubesi ngihamba uyazi iyashita ngihamba usitufuza kodwa ke lapho sikhona ababukeli sike kutheni kubalekile ukuthi izinto osizwa ngazo uziqaphele yebo inhlanhla siyayidinga kodwa ibheke indlela ovulelwa ngayo inhlanhla ungasweli futhi siyakudinga ungaxakeki singabantwana bethongo siyakudinga akusiyo ukuthi sishumayela ukuhlupheka cha vele umntwana wedlozi ufuna kubonakala mfowethu kodwa ke vele ke lena ke yokushutha imali hayi ake sime kancane iyabheda le singale nje silosiyalena leyo ke sime kancane imali eyakho musu kuyivezela abantu musu ukuchoma futhi ngemali osiza ngayo abantu uthi abathini labantu ngoba mhlawumbe basizakala nje ningilapho awukwazi ukuchoma ngaleyo mali leyo mali leyo ithatha uyifaka ebank imali ihlala ebank la ihlala khona yabona ngoba manje ziningi izinto ezigcina zithuntubeza umsebenzi wamathongo ngenxa yabantu uthola ukuthi basebenza ngendlela yabo lento yokuchoma uchomela abantu basizayo iyabheda leyo nto kubalekile ukuthi uma umuntu usiza abantu musu kuyenza leyo nto lokuchomela abantu yathobeka ngoba ngenkathi uqala ukuchoma bazokubona labantu abafika beza kuwena bangasizakala sekuthini ke kuwena sebekukhuluma kabi kubalekile ukuthi uzithobe uma umuntu noma kuthiwa ke bayasizakala akusho ukuthi ishuthe imali ishuthelwani vele imali wathi ugogo ngelinye ilanga ayikho into enhle njengokwenza okuhle ngoba imisebenzi emihle iyona ekuphakamisayo kunjalo musu ukufuna wena ukuyiphakamisa ngokuqhakambisa noma ngokuveza ushutha igodla ushutha imali ngokufuna ukuyiphakamisa lwela ekutheni wenza umsebenzi ngendlela ekuyiyo umsebenzi uzohamba lapho ngoba osizakela uzotshela omunye naloyo uzophinda atshela omunye ayikho into emnandi ukuthi kufika umuntu uthi uyambuza hawu manje usazana kanjani athi hayi ukhona umuntu owamsiza wasengirefer kuwena imnandi leyo nto leyo iyakuphilisa nawe njengomuntu ngoba iyatshengisa ukuthi kushuthi
ukusiza ngeqiniso kuyabasiza ngempela abantu and ikhathi besizakala abantu nomsebenzi wakho negama lakho liyakhula. Awudingi ukuthi uzohamba uyikhulisa uhamba ushutha ke uhamba usitshengisa ukuthi unemizi emingakanani emingaki ukuze uzophakama. Phakanyiswa imisebenzi yakhe emihle nokuphilisa abantu. Yabona Bhubesi into engiyithandayo ukuthi ukhona owubukile lo mfanekiso oqoshiwe esimphathe kabi lenkulumo. Hawu Ngoba uyakwenza lokho. Yabona njengoba kumphatha kabi kufuneka azame ukuthi ashintshe ukuqalaza. Ngoba njengoba kumphatha kabi kusho ukuthi ngempela ayifanele lento. Vele ke kodwa phela mekulungiswa kubi kuhle. Akubi kuhle. Mekwakhiwa nje kunzima, mekubekwa isitini phezulu kwesinye. Kunzima kujula kwindoda kodwa mekuthiwa iyabhedlizwa indlu. Ngaphandle kodwa phela ukuthi ke imithetho kabantu ke abayibekelwa. Amathongo abo ukuthi ke shutha imali kulungile ngoba sinamathongo angefani. Noma imithetho ke encike kulezi zinto zabo. Ngoba phela iqiniso likhona. Emsebenzini wakho umuntu ukuthi kufuneka yena achomela abantu. Uma kuwumthetho omnikezo ukuze uphakame kulungile. Kodwa leyo nto ayikho yinhle. Abantu balekelelayo abayibuki kahle. Siza wena thina. Siphethe injalo nje indaba asingageqa amagula. Kahle nje lo mfanekiso esiuqophayo besobingelela ababukeli esikade sabagcina noma ngithi mina esikade sabagcina ababukeli bempunga yesini. Sase sithi kanje asixoxele nje asixoxela asibhekisiwe umuntu lokho noma kubani kodwa nje inkulumo nje le inhloso yayo ukuthi sivulane amehlo sifundisane phela i-channel le eyakho lokho angazi noma kusenjalo wena kodwa bengiqala ukufika la ngangitshela ukuthi mina i-channel eyokufundisa eyokukhulisa noma eyokukhulisana kunjalo yebo abanikazi bayo lenkulumo isihambe yafika kubona izobathola abanikazi bayo ngoba kubalekile ukuthi kuqondiswane ngoba abanye abantu bazenza lezi zinto abazi uzibonile iziphephe bezikhona kwaZulu Natal kwenzakalani vele abantu kwaphephuka izindlu zabantu yathi ngokhuphukela entabeni ngelinye ilanga yakutshela mina baqalekise bonke labantu abenza lezi zinto ezingalungile obani la asuka ngelinye ilanga yilabantu abenza lezi zinto zokuthwala ngokhuphukela entabeni ngelinye ilanga ngingaqalekise ngingadli ukudla ngothandaza tshela uNkulunkulu ushembe uthi akababhubhise bonke ukuthi manje banemndeni ukuba banayo imndeni ngiyakutshela mina Bhubesi siyathandaza phela thina ungabobona nje siyawa ngedolo uthi uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla kabi ushembe mina ngibiza ushembe ngangingathandazi mina ngaze ngafakwa abantu abadala kule nkolo isonto ngangalifuni mina kodwa ushembe wangizuza wangithola ngoba ngiyizwe ezinye izibongo zakho ukuthi ikholo elingalibhadi inhlobo esontweni kodwa ngikubone futhi cha wena Bhubesi yazi kusukela ngisho endulo angithi uyazi ukuthi thina sasingashicileli phansi kodwa umlando sasuqopha ngezibongo yebo njengoba ngithi nje yikholwa elingalibhadi ngalibhadi esontweni umlando loyo wami makuthiwa nje awuxoxe ngami ufuna ulalela izibongo zami uthi ngoba izona evele yamncumela unsizwa ziyamkhomba umuthi wentombi ezithi zingawubuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni xega isimilo sikhohla amasokazi nalezi esinye sini edla nazo ngazi yabagwaza inkunzi ekhonya ishaya ishoka sithongele phansi edla nazo maqede zihlaba isinyelela idla nazo kodwa ziyayihlaba konke lokho mangathiwa indaba umusho njalo uhlezi ukhomba la kumina pho qonise kanjani awukahle usukuphi wena usuku ngekho nibanike nihlala ngapha hayi ukuthi wena wedwa hayi mfethu ubongiqonda mfethu ubongiqonda ama ukuthi kukhona phela okunina ngamqonda okuthina kodwa phela idla nazo kodwa ziyayihlaba bayazaza bayihlabayo behlabuza ukuthi kumina mhlambe nenxebe yathi ungabe bethi ngisho njalo kumina izwa wena uthini ngikhombele eduze Bhubesi asugoqe mfowethu umfanekiso oqoshiwe abantu bakuthola kuphi Bhubesi mabekudinga hayi ake sibonge ke nje ake sibonge sitholala kwaNdengezi ePitoli
siphinde sitholale naseGoli eKrugersdorp. Ya kona ikuyidithe le yasePitoli kwaNdengezi ngoba omunye uthe ngale ePretoria afune indawo yakangezi. Uqinisile. KwaNdengezi kuseThekwini KwaZulu Natal. Kunelokishi lapho noma kune section ebizwa ngokuthi isePitoli, not ePretoria, ePitoli kwaNdengezi. eKrugersdorp kuseGoli eGauteng province. Sitholala kuzona zombili ke lezi ndawo. Ngapha eThekwini sitholala ngeSonto uMsombuluko uLesibili nangoLwesithathu. eGoli sitholala ngoLwesine uLwesihlanu nangoMgqibelo. Izona insuku ke sitholala ngazo eGoli. Kodwa ke umuntu umeze fika kithi kuhle ukuthi enze appointment. Afone yebo. Ngoba kwesinye isikhathi umsebenzi uyasithatha usibeke eEastern Cape. Kunoma iziphi lezi insuku lezi uyabo. Ungabeka usungibophela ogodini ukuthi wawuthe kulo yamfanekiso oqoshiwe ngoLwesine wena useGoli manje kungani ungekho eGoli. Kuyenzeka uthola ukuthi uphambane ngenxa umsebenzi uthola ukuthi umsebenzi ukuthatha ukubeke kwenye indawo. Ingakho ke kubalekile ukuthi umuntu umezofika ezosibona ezosivakashela ezosixoxela inganekwane ngoba phela lapha kusekhaya la noma yini. Mbukelo ophunga esinda sibonga ukuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe. Siyacela ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Impunga Yesintu ke eThekwini KwaZulu Natal. Impunga Yesintu la izoqala khona ukutholakala ngaphandle iseKapa. eGoli usuyisayinile leyo. Isithunywa ngathi azivumayo. eKapa. ngeKapa. Ithunywa zikhombe eKapa. Hayi ngeKapa. Kapa lodu. Ulolalwando luhle. Kapa lodu. Hayi kulungile. Ake sithi ke nje. Impunga. Inasa ngase ngife